Bayiqumbe phansi ke laphana inkampani edume ngokuholela u3.7. Ngibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bahambela phezulu ke laphana abaculi basemnambithi iBlaq emva kokuthi baqumbe phansi ke inkampani enkulu ke laphana ebizwa ngeAmbitious enkantolo namhlanje egoli. AbeBlaq ke laphana wengane zakwethu baphumela obala bathi bese bekhathele ke lesikhondla senkampani wengane zakwethu esivimba umculo wabo einkundleni zokuxhumana. Lesikhondla senkampani kubika ukuthi sesike saphatha abaculi ke laphana abafana noSjava eMthinta baya eDubai Fifi Cooper kanye nabanye abaningi. Ake sidibane laphana kwi-comment section ngezuvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Yenda